Kunabantu abanenkinga la abaxake kakhulu ngendaba zamagobongo. Umuntu ohlushwa igobongo. La ekhaya uma unenkinga nje ukuthi uhlushwa abantu abadala kade wawuhamba igobongo lesi igobongo lesi into zakho azivuleki kumnyama kwasha kwacima kanti uvalwe yini uvalwe igobongo. Igobongo la ekhaya siyakwazi ukuthi silenze kodwa kunegobongo ngifuna ukuthi ngilichaze ngoba phela uma wenzela umuntu igobongo liyabiza igobongo. Uma uyohlola kuthiwa unesichitho unani kanti uhlushwa yini uhlushwa isambulo ufuna ukumbulwa le ngubo le owazala uyimbethe le ekufumbathisa ini inhlanhla yakho inkinga amandla awekho ngiyakwenzela mina ithempora lesambulo ngikuyise elwandle uphatha nje ubisi uphatha icoke uphatha ushukela obrown uphatha ubisi uphatha icoke uphatha ushukela obrown uphatha impepho yamawele masikhuluma ngempepho yamawele siyobe sikhuluma ngale mpepho le nje Le mpepho yena mpepho eyinjula la ekhaya esiyisebenzisayo. Susa kuwena wedwa angeke ize ikhoste. Uma sifuna ukulungisa indaba into enjengaleyo wena nje uphatha nansi into into uphatha nje ulimi lwengulube uphatha isibindi senkomo esinegazi uphatha inkukhu emhlophe kuphela. Mina ngiyazi into ezobe sengizenzani. Ngiyazi khona usefuna ukuthi ngiyiqedele ngisho ukuthi yini nani okunye okulandelayo cha siyivala nje lapho phatha lezi zinto lezi bese emveni kwalokho ke sengiyafika ufika lezi zinto bese ngenza insebenzo ethize bese hamba siyomba umgodi ngaphandle siyoyingcwaba lento leya ekhuza leya amanzi amnyama lento yomdliwa kuwena bese siyacupha ukuthi ngama kuthiwa ubani ogadlayo okanye ovala izinto zakho manje kuvalekene okanye into akushaya ngazo zibuyela kuyena same time lo muntu. Siyabingelela kwiNsika Yesizwe TV1. Umashobane lokhulumayo uMntungwa osendaweni yaseMlazi kwa-V. Namhlanje ke ngithi ke ake ngikhulume ngale nkinga le. Kunabantu abanenkinga la abaxake kakhulu ngendaba zamagobongo. Umuntu ohlushwa igobongo. La ekhaya uma unenkinga nje ukuthi uhlushwa abantu abadala kade wawuhamba igobongo lesi igobongo lesi into zakho azivuleki kumnyama kwasha kwacima kanti uvalwe yini uvalwe igobongo. Igobongo la ekhaya siyakwazi ukuthi silenze kodwa kunegobongo ngifuna ukuthi ngilichaze ngoba phela uma wenzela umuntu igobongo liyabiza igobongo. Igobongo lidinga ini lidinga imbuzi ezintathu wenze umuntu kufanele kube khona imbuzi ezintathu kuphinde kuzoba khona ini inkomo kadokotela lo muntu esikhuluma ngaye akasebenzi kodwa ufuna ini ufuna ukwenzela igobongo akasebenzi lo muntu lo akanayo imali kodwa igobongo liyamhlupha and livalile impilo yakhe lo muntu lo simsiza kanjani lo muntu ngeke simenzise igobongo ekubeni imali engena uzoyithenga ngani imbuzi imbuzi ezintathu uzozithenga ngani imali kadokotela le uzoyithatha kuphi la ekhaya likhona igobongo la ekhaya eliyi-temporary yabona igobongo eliyi-temporary ukuthi kuphushe impilo yakhe isikhashana ikwazi ukuqaqeka igashuke uthole umsebenzi usebenze bese uma ususebenza usungalungisa leli gobongo langempela leli lifunwa abantu abadala leli gobongo eliyi-temporary lisetshenziswa kanjani na ufika nje la ekhaya uphatha nje izinkukhu inkukhu ezimbili ezimhlophe la mawenza igobongo eliyi-temporary ngiqale ngiyakuhlanza ngale yodwa kuqala inkukhu bese kuthi le eyesibili sengiyakwethula kulabantu bala ekhaya laba engisebenza ngabo abangena kimi ngithi nangu umntwana izinto zakhe zivalekile udinga igobongo ngicela simncengise ngaleli gobongo leli elithize lelo gobongo lelo lala ekhaya lelo kuthiwa umxolisi igama lalo yabona wena ukade ikuhlupha seyihlala isikhathi eside kuwena ikuhlupha ngikwenzela igobongo leli kuthiwa umxolisi yabo suke sehlisa imoya le yabantu abadala lesiphakeme kakhulu kuwena sikudalela iy'nkinga kudalela izitha waphelelwa umsebenzi okanye awukaze wasebenza phambilini kube kuningi nje okwenzeka kuwena uma usukunale nkinga le bese kukudlisa lo mxolisi lo mxolisi udle iy'nsuku zibe ngake zibe u-14 14 days udle umxolisi bese uma usuphothula umxolisi wakho uthola nje inkukhu eyingqoqo uthole iqhude elibomvu uthole isikhukukazi sibe mhlophe angithi uyayibona le ndaba bese ke lapho ke usuyayiphothuliswa ke manje uma usuyiphothuliswa kunosiko lakho engeke ngize ngulubalule lapho i-TV ukuthi siyenza kanjani mase siliphuthula ulidla nje 14 days uma uqeda kudla lelo gobongo lelo kukhona uyinhlanga ezithize mina engizifaka kuwe negazini engizitshale ukuthi lento njengoba sesiyenzile ke manje inhlanhla mayimukeleke kuwena kuwena emzimbeni wakho bese into zakho ziyaqala ziyaphuma ziyakhanya ukwazi impilo ukuthi uyibone. Uyabona, ngikhuluma ngezinto lezi ezilula zokuthi umuntu uma esuke ebanjwe inkinga edinga edlozini, kodwa manje amandla okwenza lento awekho. Ikhona indlela elula la kwaKhumalo esenza ngayo ukuthi umuntu akwazi ukusizakala. Ebese sibuyela ngapha-ke futhi sisazogxila nje kule nto yedlozi, ngoba abantu abaningi izinto zedlozi sibaxakile, ngeke zingiqamba amangende, futhi kuyabiza ukulungisa izinto zomsamo. Ebese sibuyela lana-ke kulo muntu osuke nenkinga la yesambulo, ukuthola umuntu owazalwa embethe. Umuntu owazalwa embethe ikhona indlela yokuthi enzelwe futhi isambulo esiyi-temporary. Ake manje ngifuna ukuthi manje mina ngiphilise abantu, ngoba abantu imali ayikho imali. Njengoba inale nkinga vele akazokwazi ukuthi abe nemali. And uma unenkinga yesambulo, into ofanele uqale uyazi ukuqala, angeke uma uthi uyinsizwa. Abantu besifazane kuwena uthandana nomuntu namhlanje nihlukane naye. Uyabona? Uthola umsebenzi namhlanje, kusasa uyaphuma umsebenzi. Futhi ungaxoshwanga, vele kufika isikhenekhene nje ukhathale, umsebenzi vele ukuthi uyeke nje. Uyabona? Uphinde futhi lento ikhande lisidini ebantwini. Ube nesigcwagco nje ebantwini. Uthi uma uyohlola kuthiwa unesichitho unani, kanti uhlushwa yini? Uhlushwa isambulo. Ufumbulwa le ngubo le owazala uyimbethe, le ekufumbathisa ini inhlanhla yakho. Inkinga amandla awekho. Ngiyakwenzela mina ithempora lesambulo, ngikuyise elwandle, uphatha nje ubisi, uphatha ikhokhi, uphatha ushukela obrown, uphatha ubisi, uphatha ikhokhi, uphatha ushukela obrown, uphatha impepho yamawele. Masikhuluma ngempepho yamawele, sikhuluma ngale mpepho le nje. Le mpepho yila mpepho eyinjula la ekhaya esiyisebenzisayo ekulungiseleni abantu izinto. Zikhona impepho ezihlukahlukene, kodwa la ekhaya nempepho yokuphila le esiyisebenzisayo uma sivulela abantu izinto eyisuke iqonde nani nomsamo, okanye isuke iqonde nani nesidalwa, ukuze sikwazi ukubuyisela kuwena ubudalwa obumhlophe obunenhlanhla. Sibuyele lana-ke, ngiyokuthatha mina nalezi zinto lezi. Uphatha le nkukhu emhlophe, uphathe uphathe amaqanda, uphathe ubisi, uphathe ikhokhi, bese uphatha impepho yamawele. Siyahamba siyolwandle, uphathe ibhakede eliwu-20 litre, uphathe ibhakede eliwu-5 litre. Ngiyokwenzelani lapho? Ngiyokwenzela isambulo esiyi-temporary, ukuthi ukwazi ukuthi umbule le ngubo le, bese uyakwazi ukuthi inhlanhla yakho ivuleke, ukwazi ukuthi uphile impilo njengabanye abantu. Ngiyakuthatha manje isiqalo sami, ngiqale manje ngiyakhuleka kuqala, ngithandaze, ngibize iy'ngilozi, ngilayithe ezami izibane kuqala, nginxuse abantu bakithi, bese ngiyaphahla ngempuphu nokhuza noshukela obrown nesinimfu, ngiphahle, bese ngibiza abantu, bese beyasondela, bese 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 besondelile, ngiqale ngiyosibhabhadisa mina kuqala, ngiyongena mina emanzini kuqala. Emveni kokuba sengilanda wena, sengiyokufaka emanzini, angakugezi ngalezi zinto kade ngizibala, sengiyokufaka wena emanzini ke manje kuqala, ngiphakamise ingilozi kuwena. Akekho umuntu ongenazo isithunywa, kuyukuthi phela isithunywa sakona sifakwe, sihlaliswe ukuthi senzeni emzimbeni, kodwa akekho umuntu ongenaso isithunywa emzimbeni wakhe. Ngiyohla ngiyokubhabhadisa manje, ngiphakamisa ini manje? Isithunywa. Uma ngiphakamisa lesithunywa lesi, kuze mase ngiqale sengivusa lento yakho yokuthi wazala umbethe, seyiyafika iyahlangana nesithunywa, iyaxhumana kanje, bese bexoxa indaba eyodwa bobabili abantu labo, ukuthi manje inhlanhla yomuntu lona nje wasesela njengamanje siyivula kanjani. Masuka nawe, masuka nawe ubhabhadisweni lwandle, bese ngihlanganisa zonke into ede ngizibala manje, ngisihlanganisela kuphi? Kuleli bhakede eliwu-20 ethe ngithe mina liphathe, hlanganisela ibhakede leli zonke into lezi, bese manje ngiyakuthatha mina, ngiyakugeza-ke manje ngalezi zinto lezi. Lamaqanda lawa, amagubolondo akhona afale angakhishwa la phakathi, ngoba ngithi uyazi ukuthi ingane uma izalwa, umuntu uma esasesiswini ngaphakathi kunina, usuke ehleli entweni enjengale iqanda. So uma usunenkinga yesambulo, kubalulekile ukuthi uma ngivulela isambulo sethembula, lifanele bekhona iqanda. Ingane uma iphuma, iphuma kunina iyenza njani? Fanele incele ini? Ubisi. So kubalulekile ukuthi ubisi lube khona kule nto esiyenza la. Angithi yayibona le ndaba? So seseyihlanganisa-ke yonke into, bese sithatha le nkukhu emhlophe. Yona isisebenza kuphi-ke manje? Base ngikubele konke lokhu, inkukhu emhlophe isebenza kuphi na? Isikwazi manje ukuthi ihlanganise zonke le nto lezi, bese iyazivusa. Lesikhathi wena usuyogeza, lento isivuswa kuwena egazini kuwena manje, le ngubo le owazala uyembethe, sesiyayihlambulula, siyayiklina ukuthi manje igezeke ibe mhlophe, ikwazi ukuthi kuwena manje iveze inhlanhla. Uma usubuya-ke usuqeda kugeza, awusikugezeli olwandle, elwandle sekubhabhadisa kuphela, ugezela nje ngaphandle. Zikhona indawo eziyihlane kule ndawo engiyisebenzisayo lapho olwandle, ugezela nje ngaphandle kuleyo ndawo, bese usuyabuya sewulayithe izibane eziyisihlanu ngaphambi kwaleli kwalolu khambo olumhlophe lolu lesambulo. Uyaliphahla khona la olwandle lolu khambo, luphahle lolwandle, luphahle lolwandle, bese uyalithatha lolu khamba lolu kanye nalezo zibani zakho lolu, usuhamba nakho manje usuye ekhaya. Ukusebenzisa 7 days lento ekhaya. Uyaludla lolu khamba 7 days, uyaludla lolu khamba 7 days ekhaya. Uma usuqeda ukuludla 7 days lolu khamba lolu, usuyalithatha lolu khamba lolu, usuyogeza ngalo kuphi? Emfuleni ohamba ume phakathi nomfula. Ulayithe lezi zibani lezi osebeni lomfula, ushisa impepho, uthela isinemfu, phahle ngempuphu ngobachazela abayidinga ukuthi uphahla kanjani ngempuphu okanye ngelanga sobafundisa abantu ukuthi kuphahlwa kanjani ngempuphu nekuza nesinemfu noshukela obrown kodwa uphahla ngalezo zinto lezo bese kuyila ungena ngaphakathi emanzini usuyazihlambulula ke manje ngalo lolu khamba lolu bese ke manje isambulo sakho sesenzekile lapho esiyi-temporary hhayi lesambulo esizokufuna iy'mbuzi ey'ningi awunayo imali okhokhela khona uma uma uqala nje uthi unenkinga yesambulo leyo nto iqala ku-7000 awusebenzi uzothatha ku-7000 uyabona kanti le temporary yakhona ngeke ize kufike ngisho ku-4000 uma kuthiwa uyayenza kodwa ngeke ngize ngiyibalele ilokhuzana inani lakho inani kodwa ayikaze izifike ngisho na-4000 ngoba suke sisebenza nomuntu osuke exakekile enenkinga uyabona bese sibuya ke siza la manje kulabantu laba abathwasa abantu abethwasa baphuma bangasebenza yabona so umuntu uyakhona ukuthamba othwasa limkhiphile ngampela futhi idlozi uma efike e-, enyangeni inyanga kube khona ezinye zezinto engazenzi kuyena okanye imncishe ulwazi oluthize asazi kusuke kwenziwa kodwa kuba khona abantu abanike ngibheka naleyo nkinga sengibasizile abantu kuleyo nto leyo mina ngikunikeza izinto ozosebenzisa ekhaya angiqalisi phansi intwaso ngoba vele usuthwasile imithi sewuyayazi akekho umuntu ongathi manje futhi uthwasele lapha phinde futhi wabuza uthwasa nangaba cha mina ngiyovusa lento yakhe esegazini le kuyona uyakhipha mhlawumbe wayahamba wayakungcoba okanye wahamba wayakublosa okanye wayakubani lo kade kuthwasisa ngaleso sikhathi leso wasekushiya halfway mina ngizoxhuma la agcina khona bese ngikunikeza ke manje mina ukhamba lwabantu ukuthi abantu beze phela manje udlozi likhiphile awuthwasa fanele manje idlozi phela likwazi ukujwayela umsebenzi abantu fanele bangene ekhaya nginikeza ukhamba lwabantu bese kunikeza isibunge sakhona ilihamba isibunge lesihamba nebhodlela ozoligqiba phambi komnyango wesigodlo sakho lolu khamba lisetshenziswa ngendlela ehlukile alifani nokhamba losuku uthwasa ngalo ngisuke sesiyovula straight khona ukhiye fana so kahle kahle lokhu khamba lolu ukhiye lo ngisuke ngokunikeza ukhiye mina womsebenzi mase ngikwenzela ukhamba ngokunikeza ukhiye womsebenzi manje sivula lo msebenzi wakho nakho ukhiye manje phuma ke ndoda uhambe uyosebenza manje phuma ke mama uhambe uyosebenza uyidla 14 days bese uyabuya uzeki bese nawukhandela izinhlanga zemali phela abantu sebefikile phela akufanele ukuthi abantu bafike bese uyalamba wena fanele bafike abantu bese beshiya umcebo kwena bashiya imali nawo futhi uma beshele bayishiya imali bethokozile la ukuthi bayishiya nje bayishiye bethokozile bewubona umsebenzi ukuthi cha umsebenzi wenzile ngempela lo uyenza nje lento lo 14 days uma ukuthi wathwasa waphuma kwangalunga bese kuba yilabantu laba abanale nkinga le enansi lento yakhona bathi ukudliwa ngila ngigxile kakhulu manje la entweni zomsamo kahle kahle ngoba ngifuna into ezinto ezabantu abaningi bahambe bedukiseka kuzona kakhulu badliwe imali engaka enkulu imali kuthiwa khipha inkomo khipha iy'mbuzi mina ngiyakwenzela zonke ngikwenzela ngey'nkukhu wena uma usubuye usufuna ukuzokwenza lokhu kuyi-original kuyimpila yakhona bese-ke sewuhlanganise kahle vele amandla sewukhona amandla sekunikezile sewuyasebenza usuyabuya usulungisa into yakho ngendlela yakhona eqondile uyabona sesizobuya manje sizokhuluma ngale nto le kuthiwa umdliwa sikhulume ngento ekuthiwa amanzi amnyama le nto yamanzi amnyama uma ivela isuke ivela kanjani na kuyenzeka ukuthi ekhaya kunomuntu oyekade ephathe iy'khwama ezimbi owayithakatha okanye kunomuntu ekhaya oyekade eyinyanga esebenza abantu kodwa manje iy'khwama zakhe zazinokungcola zazingekho zinhle uyabona so vele uma sihleli kanje akuyona imithi emihle kodwa isuke ikhona la endlini umuntu osuke esebenza ngabantu vele unezikhwama ezimbili so uma kuthiwa ngihamba mina kufanele abantu bahambe bangihlambulule uma ngingasekho kube khona izikhwama ezithize ezivalwa ukuze uma ngibuye ekhaya ngizoba idlozi elimhlophe ngingabuye ekhaya ngifike ngizovala uyabona so umdliwa uqhamuka lana umdliwa yamanzi amnyama umuntu owayekade ethakatha ekhaya okanye umuntu owayekade eyinyanga okanye isangoma enezinto ezithize eyisebenzisa futhi ezinye ezinobumnyama phakathi so uma engasekho umuntu uyabuye efike ekhaya ezovala ufika menje kanje esangweni akukho kuhle okungenayo okanye kube khona umuntu ozoniphehlela ukhamba lamanzi amnyama ekhaya ukuthi into zenu zingabonakali nje zithule nje zidunga khona into ekhanyayo so uma unaleyo nkinga ayibizi ukuthi wena mhlawumbe singazithiwa sihlanganisa umndeni uwonke wasekhaya ukuthi manje eh sizovala amanzi amnyama ngenzeka ukuthi ekhaya mhlambe eh, senihleli ngokungizwani ekhaya ukwazi ungathatha ulokhuzana ubalume wakho ngithatha u-anti wakho ukuthi manje nihambile naphuma kwathiwa kunamanzi amnyama kodwa kade kuyohlola wena into efanele siyenze apho sizokwenzani na into ozokwenzela ngizokwenzela into ukuthi wena lamanzi amnyama ngiwasuse kuwe wedwa ngoba sisiwususa emndenini wonke wasekhaya sho lethu zokukhosta imali la 15 to 20000 kodwa uma sisusa kuwena wedwa angeke ize zikukhoste uma sifuna ukulungisa indaba into enjengaleyo wena nje uphatha nansi into into uphatha nje ulimi lwengulube uphatha isibindi senkomo esinegazi uphatha inkukhu emhlophe kuphela. Mina ngiyazi into ezobe sengizenzani. Ngiyazi khona usefuna ukuthi ngiyiqedele ngisho ukuthi yini nani okunye okulandelayo cha. Siyivala nje lapho phatha lezi zinto lezi. Bese emveni kwalokho ke sengiyafika ufika lezi zinto bese ngenza insebenzo ethize bese hamba siyomba umgodi ngaphandle siyoyingcwaba lento leya ekhuza leya amanzi amnyama lento yomdliwa kuwena bese siyacupha ukuthi ngama kuthiwa ubani ogadlayo okanye ovala izinto zakho manje kuvalekele okanye into akushaya ngazo zibuyela kuyena same time lo muntu angithi wabona bese ke uma usuvalile umdliwa bese kukunikeza umuthi ke wenhlanhla umdliwa uvala namhlanje namhlanje uhambe nomuthi wenhlanhla uyovula inhlanhla yakhe ekhaya sekuphelile lapho bese kuba abantu ke lana ke abake bakhale ngalamadoda lawo ahlele eduze kwami la ekhaya igubhu ikhona kodwa lezi engihleli nazo njengamanje abangani bami laba kukho nje ngathi mina mhlawumbe eh angisalali ebusuku okanye kuneyinkinga mhlawumbe enginazo okanye kuthiwa fanele eh ngiyohlaba eh kunelunga lomndeni elifanele lihambe la into enjengaleyo la ekhaya siyisebenzisa asiyisebenzisi into enjengaleyo la ekhaya la ekhaya kuphiliswa abantu uma sengizokunikeza into ezokubulala okanye ezobulala ilunga lomndeni le mali othi wena uzoyifuna nje uzothatha lezi zinto lezi uzoyidla nobani sisebenzisa nje iqiniso kuphela la so la ngiqale nje ngala kuqala la ukuthi lona ke unegama elithanda ukuthi lithi ukujula kancane kodwa ngizolikhuluma nje la le ndoda eseduze kwami ubulili bakhona la ngeke uze ubuqonde la uphethe ubulili obubili lo uyabona lo seduze kwami njengamanje eh umfazi onamasende lo seduze kwami njengamanje ophatha yonke into lo uyavika aphinda adonse akuvikele aphinda adonse angithi wabona so njengoba ngithi mina uyisilisa aphinde futhi abe isifazane ekhaya mangena impi umuntu ovimba impi uba nobaba uma kulanjiwe ekhaya umuntu oyebhodweni umuntu wesifazane yabo so kunezinto ezithize la ezithakiwe zahlanganisa ukuthi cha impi mayingena ekhaya uzofike yena futhi yena lo avike uma kulanjiwe ekhaya futhi uyena futhi uzohamba futhi olanda umcebo ukuthi ekhaya kulale kuhleli uma usukuma umdinga lo akudingi into eningi kakhulu futhi akukho okuningi okwenziwayo ngiyakwenzela nje ukukhandele kodwa fanele usho kusanesikhathi ukuthi udinga nanku umuntu ngikwenzele yena ngikwenzela mina lento ungekho na ngiyipheke lento ngiyipheke ngiyithathe uma ukuthi iyofakwa entabeni ngiyifake entabeni uma ukuthi iyofakwa olwandle ngiyifake olwandle uma ukuthi iyofakwa ezizibeni ngiyifake ezizibeni lezo zithuko ezithize bese ngiyakubiza uma iseyivuthiwe ngithi hayi no usungasondela uzothatha into yakho bese-ke ngiqale nawe ngiyokuhlambulula kuqala uhlanjululwe ugezwe ugqunywe uma uqeda lapho-ke emveni bese ngifaka iy'nhlanga ezizoxhumana nanansi indaba uma usufika naye ekhaya ikhona usiko lakhona ofanele ukuthi uyingenise ngalo into nento inosiko lwayo kunosiko lakhona ofanele ukuthi uyingenise ngayo lento le uma usuyithathile uyayibona ondaba so uma sekuthiwa phela yonke into into nento ephilayo iyadla la uma usufuna ukumphakela nje ufaka uphaka ushukela obrown phela wakuze kuthiwa ushukela obrown ubulala abantu ushukela akekho umuntu ongawuthanda ushukela into lana-ke nje uba nogazi ebantwini awuconsi phansi abantu bakuthanda ngapha la khona khona wena nje uhlezi nje kunenjabulo abantu bayakuthanda ube nogazi yonke into kuwena nje yonke into kuhlezi usweet udle ushukela ubrown nje kuphela lo brown sugar thatha into zakhe azibekela phezulu ezingeni akanabo futhi umngozi bese siza kulongalana ke manje lo lo akaviki uyadonsa kuphela lo akaviki lutho lo uyadonsa kuphela lo lo imali yephepha lo udonsa imali nje kuphela imali yephepha udonsa imali nje kuphela so uma unebhizinisi ngathi uyinhlobo enebhizinisi oyenzayo uyakusebenzela imali yephepha ibhizinisi nebhizinisi oyisebenzayo imali yephepha iyakusebenzela yena nje akadingi into eziningi kakhulu udla ulokhuzana udla umhlakuve noju udla into ezimbili nje umhlakuve noju yena sidila nemali kuphela futhi ngiyakwazi ukuthi mina uma uthi cha mina mkhulu ngiyamsaba imali yephepha eh angeke ngikwazi ukuthi ngihambe naye ngiyakwazi ukuthi mina ngithathe imali yephepha ngigeze ngaye ya ufike nje nekuzane nenkukhu emhlophe uphathe umbengo inyama ebomvu siyishise le nyama ebomvu bese sikhona usiko silenza ngale nyama le bese siyageza ngayo imali yephepha sithathe lelo khuza ngifaka amadrop ambala akho imali yephepha bese sayithatha lento lena sihlanganise nemithi ethize bese kukhona imithi ozohamba futhi nawe uyogquma ngayo ehlanganiswe naye Akusebenzele engekho kuwena, kodwa lokhu kube yilokhuzane, kuba i-period engekho yinde kakhulu, iyakwazi ukusebenzela mhlawumbe for 7 months, uphinde ubuye futhi uzoyivuselela. Uma ukuthi wena uthi isigubhu uyasaba, ngiyakwazi ukuthi ngikhandele, ngikhandele mina into ozoyisebenzisa, kodwa siyikhande ngaso isigubhu, but kodwa singabi kuwena. Imali yephepha siyamazi ukuthi simenze ngaleyo ndlela, udonsa nje imali kuphela. Ngithatha ngikugeze ngaye, ngiphinde futhi ngikufake ney'nhlanga ey'thize egazini, kodwa ngeke kufake iy'nhlanga lezi ezizophuma kuyena. Phela uma sengifake iy'nhlanga eziphuma kuyena, shuthi wena kahle kahle uthi usunesigubhu vele, uyabona? Sewunesigubhu. Kuney'nhlanga ezithize mina engizozikhanda ukuthi lo muthi lo engizowuthatha, ngithi nje ngizowuhlanganisa nje kanje nala mafutha aphuma kuyena imali yephepha, kuthi uma usuqhuma ngalo muthi noma usugeza ngawo, bese iyaxhuma lento nomali yephepha. Uthi uma ukhuluma wena uthi imali yephepha ngifuna u-one no-two no-three, ebese yakwenzela usabela ela ekhaya akwenzele. Ebese kuba ukuthi-ke uma unebhizinisi lakho ufuna ukuthi lingandingi, lingalokhu liwa livuka, liwa livuka, ukhona umkhumbi kaNowa phela, uyabona? Noma ngathiwa mhlawumbe ubroke, kodwa uma ubotha into noma uvalekile, kodwa ungavaleki uze ugcine manje sewugcina sewucishe usufuna ukuphuma uye komakhelwane uyocela ukuthize. Lo mkhumbi kaNowa ubamba ukuthi izinto zakho zingaziki nhlobo. Bayakuthakatha, bantshontshe iy'nto zakho, betshontshe mhlawumbe uma betshontshe into ey'thize kuwena, mhlawumbe uzoswela, mhlawumbe uhambe uyoboleka imali emabhenki kanjani njani. La engathatha aze athathe ngisho imoto yakho uqobo, kodwa ngeke uze kwenze isho ngathiwa baze bashise mhlawumbe isitolo sakho onaso, ngeke uze uzike wena. Nawu umkhumbi kaNowa lo, uyisisekelo, uyisisekelo lo straight, uyena nje uyisisekelo nje sempilo, uyabona? Yizo nje izinto lezi ezikhona la ekhaya nje zokusebenza, zokuphila. Bese kuzoba yilokhuzana-ke isibunge lesi, okanye ngithini, ngithi ibaso lesi. Isibunge lesi bashisa bawunebhizinisi, shisa ekuseni, shisa entambama, sihamba nomuthi wakhona wokuchela nokugquma. Uma ushisa isibunge fanele nawe sixhumane nawe igazi, ungavele ushisa isibunge bengithathe nje umuntu ole emnyango ngithi ngicela ungishisele ngaso isibunge, ngeke size sidonse into, fanele ixhumane nawe. Into zayikhaya ngiqale ngixhumanise nawe kuqala, ixhume iphile kuwena, uthi wena uyoyishisa vele kuwena iyaphila straight egazini, ikhona kuwe, yabo? Ngiyakwe umuntu onesitolo ngiyabenza, noma kuthiwa unayo liphi ibhizinisi, isibunge nje sikhona. Uma ukuthi la uyabona ukuthi ngeke uze uqualify, noma uyasaba nanokugezwa nangalona-ke, uma usugeza ngalo futhi uyasaba, ayikho inkinga, ngiyakunikeza nawo lo. Bese-ke kuba khona-ke nangu omunye futhi, uma ukuthi isigubhu futhi uyasaba, nangu omunye khona lo, nawo usebenza njengaso isigubhu, kodwa akusona isigubhu. Unamandla futhi, amandla akhona ngeke azalingane insena wesigubhu, unamandla naye alingene yena futhi, uyabona? So into zale ekhaya yizona nje lezi ey'khona nje ukuthi umuntu akwazi ukuphila. Kodwa cha, la ukuthi kunezinto esezolala nawe okanye khona imigomo ethi izofatha uyilandela ekhaya, imigomo khona ukuthi khumbule ukuthi umuntu uma esebenza fanele adle, wame engasadla amandla azophela. Ya, ilapho nje ukhumbule ukuthi umuntu uma elambile fanele adle, uma engasadla amandla azophela. And okunye, uma ukade unomuntu wesifazane, fanele uqale uzihlambulule kuqala ngey'nto ey'thize engizokutshela ukuthi uzihlambulula ngo-one no-two no-three, kuyila uqala uvuka ekuseni uyophahla kula madoda, ukhulume amadoda akunikeze ukuthi nokuthi nokuthi. Ebese kuba ukuthi-ke okwesithathu la into oyenzayo, fanele uhlale uhlale ngathi ungabuye nje ukuthi ushise inyama nje egcineni, uthunqe nje inyama nje egcineni, ushise inyama, ngisho ngathiwa futhi uyishisela umsekhishi, kodwa kunuka inyama nje, kube nosi nje olunukayo egcekeni, bayajabula, uyabona? Injalo nje. Uma ukuthi umuntu oyithintelayo, uhlale hlale ngathi ungabuye nje uthenga utshwala kuphuze, kube khona ugologo la, kube njalo nje. Akukho nje okunzima kakhulu engathi mina mhlawumbe ngingaxaka umuntu kulokhu engisakuvezile. Kukhona okunye okunye okusecini ngeke sizikhulume ngakho namhlanje, kodwa nje kulokhu engisakuvezile, hhayi, akukho ungaxaka umuntu, akukho ungaxaka umuntu, akukho okubulalayo, akukho okwenza ukuthi okwenza izinto ey'seceleni. Bese ngibuyela ngapha-ke la la lolu ukhamba lwenhlanhla lo lolokuvula inhlanhla yakho nje, inhlanhla yakho mhlambe kade yavaleka la, ngiyakunikeza lolu khamba lolu, kunendlela yakho wona nalo futhi olithatha ngayo lolu khamba lenhlanhla. Alifani negongo, alifani nesambula, alifani nekhamba lentwaso, kodwa lona livula ini inhlanhla yakho nje straight, inhlanhla yakho ukuthi iphakame, ikwazi ukuthi ibonakale lutho. Uma uthi uyasebenza, imali awuyiboni, iyakuphunyuka emsebenzini. Okanye ubokushintsha u-100 rand kungathi imali yakho isivele yaphela nje yonke. Ukuphithizana nje kwezinto nje zempilo nje la. Uma nginikeze la, ngisho ipromotion emsebenzini uyayithola. Lolu khamba lolu. Lolu inhlanhla nje livula inhlanhla, liphakamisa inhlanhla yakho lolu khamba lolu. Kukhona usiko lwakhona olwenziwa bese ngakunika lolu khamba uhambe ulusebenzise. Noma sewunalo endlini ekhaya kini ulimboza nje kanje. Awulivali ngezivalo, bafake liphefumulo, bakunabantu labaphila. Fake liphefumulo. Ufake u-5 rand nje ngaphansi kulona ufake 70 phakathi. Bese sale kunento engifike ngikhandele ngikhandele ukhambe bese ngicondisela into ethize phakathi la ukuthi uma usuliphahla liphakamisa lelo khathi udla iyangena kuwena ngaphakathi iphakamisa inhlanhla yakho. Khona injula yakhona. Ukhambe impela kodwa lifana nezinye inkambi ejwayelekile. Kodwa lona livusa livusa inhlanhla yakho. Ngicabanga nje ukuthi okwanamhlanje babukeli nje kuphelile ikona nje kahle kahle. Bengithi namhlanje ngifuna ukuthi ababukeli nje ngibavezele nje kona. Lokhu kwanamhlanje into zenhlanhla nje kuphela nezinto exaka abantu nje empilweni. Siyabonga.